Ngicela isolo by uHlophe eze ngaphambili simshayile izandla bangcwele. Awuzincane izandla. Haleluya bangcwele. Akuzelanga okuningi, ngizela ukuzohlabelela nje. Ukubulisa nje ukhona. Haleluya bangcwele. Ikhona indawo ephakeme. Indlela engenalo usizi yakhanya ifana nemini ngihamba endleleni. Ikhona indlela ephakeme. Indlela engenalo usizi yakhanya ifana nemini ngihamba endleleni yami. Iyakhanya ifana nemini ngihamba endleleni. Ikhona indlela ephakeme. Indlela engenalo usizi yakhanya ifana nemini ngihamba endleleni. Ungubani lo muntu? Ungubani lo muntu? uJesu waseNazaretha owangena eJerusalema egibela ithole lembongolo wathola udumo wathiwa hosana kweliphezulu. Amakhosi namhlanje ahamba ngamalimozini, amakhosi namhlanje ahamba ngama-Mercedes Benz, amakhosi namhlanje ahamba ngama-BMW, kodwa kasoze alithola udumo. Ungubani lo muntu? Ungubani lo muntu? uJesu waseNazaretha owafika emthonjeni wathola umfazi ebephethe imbiza yamanzi, athi ake ungiphuzise lawo manzi, athi akazi na ukuthi asiphuzisani, wathi kube bowazi bozocela amanzi okuphila. Ungubani lo muntu? Ungubani lo muntu? uJesu waseNazaretha owavula amehlo empumputhu uBartimewu ethi ndodana kaDavide ngihawukele, ndodana kaDavide ngihawukele. Wamuzwa wamhawukela. Ungubani lo muntu? Ungubani lo muntu? Wena uhamba nobani? Sihlole usibheke ukuthi le ndoda ohamba nayo leyafa esiphambanweni yalenga, leyafika ekhibini laseBethesda yathola indoda ekadilela iminyaka, akaze ambeka isandla, akaze amthinde ngentonga, wathi vuka uthathe uhlanga lwakho endlini yakho. Ungubani lo muntu? Ungubani lo muntu? uJesu waseNazaretha